Awu sorry batata. Sekunjalo okuhle umsakazo wakho hamba phambili. Awuhamba kakhulu ngezamaciko nangezesintu. Sigxoba nje ngesintu, sigxoba ngosho lwasintu, sigxobe kangoba. Ubingelelwa emadodeni emehloni. Abajuju wasambona naba mncane msheshe kuyafansa sapla siyakhona. Athi mara umuntu obuye uthembela bese basikombe wena kanti ngiphinde ngokhomboza ukuthi angihambingedwa ngihamba lo emsintwana. Kuluhlelo lethu madoda oluthi ushuni wesintu la sikufaka khona kumaskandi ngqo. Abadoda sesephewa umhlozi wenye yalabo lokuvutha unyamazana sazi kunjalo nje kuyisabatha kwasabatha ukumgqibela kwabangasabathi kanti kusaturday kwabamhlawumbe sihamba kamnandi phambi kokuthi ngiqhubeke ngummoshela isikhathi ngizonika nje emsintwana athi 1 2 ngadume ngazo lapho sesiqhubekela phambili kodwa ngaphambi kokuthi ngiqhubeke futhi ngicela ukuphinde ngozwise isigqi sisho emuva madoda seyinsizwa zangapha kwanongoma athi nje amana hamba kaBheki awusuki. Awuswari madoda asho kanjalo bayele nje athi amanamba kaBheki amanamba lengane yagcoba ngene athathe emsintwana